Sanibonani ngani zakwethu, kusawumuntu ukuthi KaKhuzani Mphungose namanje usayidede intombi. Mhlaleli bengizocela usubscribe kwi-channel, ulike ebese uyakhomenta. IsiZulu siyake sithi umuntu ngabantu. Kunenye inkulumo eke yathula uKelvin Mathibela ey'nkundleni zokuxhumana la eveza khona ukuthi ube usizo kangakanani empilweni kaKhuzani njengoba esevelele kangaka emculweni kuye uKelvin kanye noNgizwe Mchunu. La uveza ukuthi kwi-album isixhoxho samaxoko uye owaba neqhaza noma wabamba iqhaza ekutheni lo album igcine iphumile. Uye owayikhokhela yonke into oyibhekene nazo zonke iy'ndleko ezayibheke lo album njengoba ingxabano nje seyingaka phakathi kwabo. Lapho uveza naneqhaza lalibanjwa uNgizwe Mchunu, ikakhulukazi sawumsakazi. Kuvela ukuthi uKhuzani wayengekho ngisho nakwi-playlist, kodwa uNgizwe Mchunu wayekwazi ukuthi eyidlale ingoma kaKhuzani ukuze uKhuzani ezongena evelele kubantu, kodwa ekugcineni sekuphetha ngendlela engenye.